kuye weqola bese balesa lapha ungathuli mntakama ungasatshiswa na into sathisa 𝑠𝒊𝒏𝒈𝒅𝒐𝒎. Can you shout amen? Can you shout glory? Can you shout Jesus? Jesus. Thank you and bless you. Indeed, Baba, you have exalted your word above your name. Baba namata onke sonke sethu we pray ukuthi izwi lakho Baba namata onke liphakame empilweni zethu lidlule zonke izinto ezithandwayo ngisho na inyama yethu na ingqondo yethu. We praise you ukuthi as you speak to us you are creating an appetite for your word. We give you honor that you have anointed your servant for this service. Egameni lika Jesu, speak through him. Baba namandla onke, only that which you alone, Father, can speak. Because yethu zonke izinto ezifihlakele zingezakho. Reveal them to your servant. Baba namandla onke, and allow him, because yethu, in the name of Jesus, to explain the mysteries of the kingdom. We give you honor and we give you praise in the mighty name of Jesus Christ of Nazareth. 𝑗𝑒𝑠u 𝒔𝒑 𝑒𝑡hu gama lakho igama lakho lihle lavela
Alikho elinye futhi esingasinda ngalo igama lakho elinikwe ebantwini esindiswa ngalo esikhipha ngalo amadimoni esicela ngalo esicelayo sithi in the name of Jesus yomqambi igama ukuthi uJesu ngoba iyosindisa abantu ezoneni zabo. Thank you for the name of Jesus. There is no other name above the name of Jesus. Even sicknesses and disease are not above the name Jesus. All knees shall bow before Jesus. And every tongue shall confess. ukuthi uJesu Kristu inkosi. Silver and gold have we none.
esinakho sikunika khona egameni kaJesu Kristu. Sukuma uhambe. The name of Jesus. Sibonga Nkosi ukukhonza uNkulunkulu onjengawe. uNkulunkulu omkhulu. Athi uDavid usizo lami livela kuJehova owenzile izulu nomhlaba. Ngeke enze izulu nomhlaba ahlulwe inkinga zethu. Konke sikubonayo khona nasemkhathini esibhakabhakeni kanye ezingenakubalwa zivele ngawe Jehova. Zivele ngawe Jehova Sebawuthi. Singene ezwini lakho Nkosi. Khuluma Nkosi. Thumela izwi. Siphile Nkosi emoyeni, siphile emphefumulweni, siphile emzimbeni, siphile enhlalweni. Siphile yonke indawo. Ngezwi lakho eliphilayo. In Jesus name. Shaya izandla simdumise. Thank you. Thank you. Thank you. Uma simdumisa ngemilomo yethu nakezandla zethu asenzele uNkulunkulu ifavor siyazenzela ngesikhathi umdumisa yena uzothola udumo kodwa wena uzothola umphumela wokumdumisa uyazenzela ifavor uma ungamdumisi futhi uyohlala edumisekile kodwa uma umdumisa something happens to your life. Ivulele le ndawo othi mawudumisa indumiso yakho ikwazi ukusebenza la kunesidingo khona. Sometimes you don't have to ask God umtshele inkinga mdumise kwesisikhathi uzothi dumisa wena dumisa mina usejele. And then uNkulunkulu ebese thatha indumiso omdumisa ngayo awushaya ngayo inkinga. Sometimes kubalekile ukuthi ke simphakamise uNkulunkulu sibitshele inkinga zethu ngoNkulunkulu wethu. Kungabi uhlelo olufanayo nje lokuthi sitshele uNkulunkulu ngeenkinga zethu. Ake sitshele inkinga zethu ngoNkulunkulu wethu. Ukumdumisa yilokho phela. Uthi ake ngibone ukuthi kuzokwenza kanjani njengoba umoya ngcwele ethi angidumise kunje engabe ngiyakhala angidumise ake ngibone ukuthi why athi ngidumise isimo singavumi. Uma usuhamba ngokukholo uphila ngokukholo awuphili ngesimo awulawulwa isimo unqobizwe ngobuzelwe. It's your position ukunqobizwe before kube experience ukuthi unqobile kuqala kube position ukuthi uzelo ubani. Unqobe sewuhlulwe wakuthatha ngo2 feet usathana wokuwisa phansi uwise ukunqotshwa kwakhe okungazi inkinga ukungazi abantu bambabhubha alisho ngenxa kaSathane lithi ngenxa yokuswela ukwazi. Baleke ukuthi wazi ukuthi uphetheni. Baleke ukuthi wazi ukuthi mawuzelo uNkulunkulu kusho ukuthini. Amen. Amen. Amen, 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 amen. Yes. Yabona mangangena nje umntwana wasebukhosini bakwaZulu la. Singamnika indawo eno 12 years enjalo. Simnikise ukuthi uzalo ubani. Kufuneka wazi unamadimoni akuhlehle akuvulela indlela ngenxa ukuthi kuzabani. Zelo ubani. Uzelo ubani. Uzelo ubani. Uzelwe ubani. No. Not ukujoin isonto uzelwe ubani.
Yabona mayizohlala engqondweni leyo nto izophumela enyameni bese ivirus ingakwazi ukuthola ithuba ngoba kugijima ama-genes kaNkulunkulu. Lithi izilonkosi imane enkululekweni athe uKristu wanmisela kuyo wayesiphambanweni ukuze nibe ngabakhululekileyo. Wabethela ngisho incwadi yomthetho eyalana nathi. Sezwana bazalwane, ningaphinde nibanjwe ijokwe lobugqili. Imane enkululekweni. Hallelujah. Nakulazi iqiniso. Iqiniso lonkhulula. Singahlala phansi ebukhoneni benkosi. Bangibingelele umphathi ohlelo, ngibingelele ibandla likaKristu lonke nabasambele, bingelele leadership, obaba be-leadership, ngibingelele nesithando sami Mahlaba uNkulunkulu asebenze ngaye ngamandla ekuseni. Tshela makhelwane uphuthelwe. Ubaba Nkosi utshela abantu baba Nkosi ukuthi uphuthelwe. Oh. Weshimei ungasuki ungaphumi eJerusalema kuyabhujwa eminyango. Hlala eJerusalema. Hlala sekunzima. Siyabonga. Sivuselekile. Siyazidinga into ezinje isikhathi sisho njalo sithi kufanele sihlale sijwayele imajor service workshop yasezulwini umakhenika wakho nomoya ingcwele. Sayidinga into nje. Kade umoya ingcwele ekhuluma nami ekuseni ngaze ngayidlulisela nkosikazi lento. Ukuthi you cannot find the real truth in this world. Amen. You cannot find it. It is only found in Christ. It is only found ezweni likaNkulunkulu. Yonke into ekhona emhlabeni inama elements enkohliso deception. Yonke into that may include your heart. Kuthiwa ikhohlisa umnikazi wa amanga khona yonke into kusho engcebeni ingcebe ingakhohlisa ithi amdingi uNkulunkulu. We are surrounded by voices ezikhuluma amanga azafana nengathi ayiqiniso. Inkanuko yakho, inkanuko yenyama can lie to you. Izifunela nje fulfillment. Ubone sowuphakathi. Uyazi mawucupha amagondana kufuneka uqamba amanga kube ngathi uyawathanda waphathela ukudla. Kanti wacuphile. So umama Mahlaba ngibonisa enye video amagundane abekelwe into yokuhamba zongena ebhodleleni leli likhulu. Engathi kufakwa amanzi mangibukala. Kodwa icontent ethelwayo la once iwa idle lonto ivele inxanwe egijime ifuna ukuyophuza amanzi. Angena eshawula yini eyongena phakathi. Kulula ukungena mase kuthiwa kuphunywe hayi. Angena zacinanisa ibhodlela. Manje into engiyibukayo abheke phezulu anethemba lokuphuma. Awasabhekile phansi, awasafuni lento akade uzoyifuna, asefuna ukuphuma. Akhohlisekile. Ikhona indlela ebukeka inhle emehlweni omuntu. Kodwa isiphelo sayo ukufa.
isono emhlabeni sangena ngamanga njengoba kunje gcwele nebhedlela namajele kukhona no corona kuyo yonke lento indaba yaqala ngamanga Funa uqaphela uziqaphele ngisho ingqondo yakho ingaqiqambela amanga. Qaphela feeling yakho. Not everything that feels good is good. Jesus. Where is anything ngisho? Yeah. Amanga agcwele yonke indawo. And you regret amawuthatha amanga. Akhona ngisho ko TV. Khona yonke indawo. Akhona na kwi news. Njengoba news nje zinjena nje. 80% wakhona ngiyasola. I fake. Nasho abana mangisho njalo. Fake okuningi kuyi fake. Okuningi ku instilla fear. Once you be fearful, then you can do anything. Uba desperate. Uba uyasakama kalula. Lithi iBhayibheli wabakhulula labo abathe ekuphileni kwabo baba izisulu zokwesaba ukufa. Iziqila izisulu zokwesaba ukufa. uSathana ngenza noma yini angakudlisa ngisho umchamo wehashi as long usaba ukufa. Akudlisa insila zakho ngenxa yokusaba ukufa. Where is uNkulunkulu? That is why kufanele uhlale uxhumene noMoya Oyingcwele ngoba ngisho umuntu oza kuwe othi ngiyakuthanda kufanele uchecke kuMoya Oyingcwele. I-lie detector is the Holy Spirit. Uzokutshela uMoya Oyingcwele ukuthi ayikho ke lento ayisho ifi, ayikho lento ayisho. Uzokujikela eswini njengotshwala lo. Kodwa ngeke uyibone lonto mangenaye uMoya Oyingcwele. Ngoba sihlola umoya ngomoya. Kuyiprofeti uJesu noma ke kuma signs a prophet ngawo wathi sobona ngalento uJesu uzobuya. One of those signs abaprofeti bamanga. Abafundisi bamanga. Even abapostoli bamanga. And there was a prophecy ukuthi there will be a time la bezo expose khona. Sekuqalile. Ukuthi kanti bebe fake abanye. Ingakho nawe nje kuthiwa ungenciki nako kwakho ukuqonda. Ngoba kuzokuqambela amanga sikhona. Kuzothi ngichitha isikhathi kulento okukhonza. Kufanele ubhasopa ngivuke nalonto ekseni kwathiwa bhasopa amanga agcwele yonke indawo uyolithola endaweni eyodwa iqiniso. Uyolithola kuKristu vele uyindlela neqiniso nokuphila. Elinye iqiniso usuluzwile libe liyiqiniso ngempela kodwa lingakukhululi. Qaphela ngisho iqiniso elingakhululi. Ultima ulizwile ungalala ebusuku. Ebe lo belikhuluma ebengaqamba manga ekhuluma iqiniso but relative to his level. Inkinga ungaze uyeke iqiniso elikhululayo. Nikhona nonke bazalwane? uMartha uthi uLazarus ufile usenuka sezizini. Khuluma iqiniso. uJesu uthi ulele ngizomvusa. Ukhuluma iqiniso elingaphezulu kwamaqiniso. Lele lithi ufile likushiya ukeve uphele ithemba. Lele lithi ulele ngizomvusa livusa ithemba. Kuyadependa ukuthi uzwa liphi iqiniso. Namanje kufanele singathatha wonke amaqiniso asho isimo. Singathathi into esho istorm. Sime kule show uJesu sisawela ukuthi no we are crossing over. No, we are crossing over. Noma ngaba khona istorm endleleni akashongo lothe we are crossing over kodwa ngenzeke sivinjwe istorm azangasho. So asinalungelo ke asinayo into yokuthi siphinde sithathe elinye izwi
esihlangana nanendleleni sishiye eli-original. Sishiye eliphethe ukuphumelela kwethu. Sithathe iqiniso lishiwe istorm. Istorm sona sikhuluma ilanguage eyodwa. I'm going to kill you. You are not going to reach your destiny. Noma inkosi yakho ingathi niyawela, kodwa mina I'm killing you. Let the word of God, the word of Christ be a final authority. Shall feel stop ma uNkulunkulu esekhulumile. Ngabusamlalelo umuntu sathana mayikhuluma. Ungalaleli ngisho iscientist. Bethi umthetho wakhona lesifo umthetho wakhona silapheki. Ungalaleli ngoba odalele o scientist unelakhe iqiniso. Funda ukuthi isimo singakutshela ukuthi impilo yakho izoba njani. Ungatshelwa na ipast. Sengishilo. Ungatshelwa na inheritance oyithole ungakazalwa kwesibili. Uyayizwa lonto? Umuzalo abazali bakho biological kunezinto ozi-inheritayo from them. If they are blacks, you are going to be black. Uma benenwele ezithe njengathi uboya bemvu nawo uzophuma njalo. Uma ngeke uphuma unenwele engathi ishoba lehasha. You inherit everything from them because uzelwe ngembewu yabo. And imbewu yabo irepresente bona. Manje sizelwe ngembewu engagugiyo. Sizelwe ngembewu ebizwa ngokuthi iyizwi likaNkulunkulu. Iphinde ibe ulizwi likaNkulunkulu. Ulizwi aphinde ba uNkulunkulu. Bese kushungela izwi bese siyasindiswa ngokuzalwa ngezwi. Bese siba ngama-partakers of God's divine nature ngoba sizelwe uNkulunkulu wasizala ngembewu yakhe eyizwi lakhe. Usekhona la endlini? Sekufuneka inheriteke njoba singamadlelana naye ngemvelo yobuNkulunkulu singama-partakers of his divine nature. That's our inheritance. Lokho okudala kwe-inheritance yokuzalwa kokuqala kuhambe ngesikhathi ngenziwa isidalwa esisha. Ngenxa ukuthi ingqondo zethu are not renewed ngoba ingqondo yasala ngesikhathi umoya ungena kwi-position. Ithatha isikhathi ingqondo ukujika. That is why renewing of the mind, it's a process. Got to be born again of your spirit, it's an event. It's a once and for all experience. That is why singing I grow day, sing a birthday, because to be born it's an event, but to grow it's a process. In the kubegayo. So a renewing of the mind, a process, ukuze ingqondo yakho ibe as new as the new creation in your spirit. In your spirit, you are a child of God. You are born again. Uzelwe kabusha unqobe izwe. Kodwa manje kufanele isuke ingahlali ku spirit phela. Iye engqondweni ibe ingqondo yakhe ibe informed about your status, your position. Ukuthi ungubani manje kusho ukuthini ukuthi umntwana kaNkulunkulu. Itolikelwe ingqondo ngoba izoqhubeka nento endala. Izoqhubeka nokuthi ugogo washona ngecancer noma ushona ngecancer nami ngiyabona ngathi ngizoshona ngecancer. No, usuzelwe kabusha phela manje. Imake manje. Imake uzelwe kabusha futhi ngembewu estrong kunale ozalwe ngayo qala. Ngikhuluma nawe njalo njengoba ngikhuluma. Kunezinto ezingakuthinti ezikhulunywa la emhlabeni. Mawungibona ngizongilokhu ngisho lento, mawungibona ngifaka isifonyo, ngisifanyiswa ngoba ngicina umthetho. Kodwa i-safety, i-security yami isesandleni sikaJehova. Isembewini engizelwe ngayo, isegazini likaJesu Kristu. Ikwi-new identity, ikwi-new species engiyiso. Uma ubane kuKristu is a new creation. It's not even, it's more, it's above the new creature. It's a new creation, a new species. See? Uma ngabe senginobudlelwane ngemvelo yobuNkulunkulu, even umzimba wami sewubizwa ngokuthi uyithempeli lapho uNkulunkulu ehlala khona ngomoya wakhe. No, angizoyivuma ke lonto ukuthi uJesu ahlale nezifo.
akakwazi ukuthi uNkulunkulu ehlele endlini yakhe ebele kugijima ama-germs la. No, imina lo omoshayo ngenxa yokuthi akurekhodile la. Ungatshelwa isimo sila, ungatshelwa na indaba ephuma ku-TV. Lithi iBhayibheli umuntu olungileyo kaNkulunkulu akashishwa nangama-bad news. 112, Psalms 112, akasatshiswa na indaba ezimpi. We must learn, bazalwane, ukuphila in the land of the supernatural. In the land of the highest dimension, in the spiritual dimension. Ngoba there are dimensions even ku spiritual dimension. God, the highest is the dimension where God is. And we are seated together with Christ in heavenly places. With dimension esihleli kuyo sihlela kuJesu ehleli khona emveni kokunqoba kwakhe. Lithi iBhayibheli unqobile wahlala noBaba, nathi sizohlala naye uma sinqoba. Kodwa sesihleli naye manje ngokuthi sizalwe kabusha. Sibe born again, siyenyuka siyohlala noKristu sisesemhlabeni. Noma sisezweni asisebona bese. La ezweni sesingama ambassadors. Simeli izulu. Our citizenship is in heaven. Githi, our citizenship. You better believe what God says about you. Because God cannot lie. Our tholakala manga. Let all men be liars and let God be true. Mayetu philisiwe thatha lokho ke ugijime nakho. You will never go wrong. You'll never grow. Noma ngabe uzwa ama-symptoms, kukho into ozizwayo, musu kushunyaza ama-symptoms ngaphezu kwalo wadala ama-symptoms. Funda ukuthi ulibeke phezulu izwi lakhe njengoba naye elibeke phezulu wazi walibeka ngaphezu kwegama lakhe. Izwi lakhe. Yeah, yes. iBhayibheli lisho njalo, uNkulunkulu ubeka izwi lakhe ngaphezu kwegama lakhe. Uyacabanga ngithini into enjani le? Ukuthi udokotela utheni akayena umdali nombumbi wakho. Ubengekho ngesikhathi uNkulunkulu ebhizi ekunitha for 9 months ubengekho. Enza ama-veins nama-arteries la kuwe. Enza ikhwama zenhliziyo la ama-compartment ukuthi izophamba kanjani. Yaqala useyizygote yaqala ukuphamba inhliziyo yaqala yaphamba. Usenensuku zele uconceviwe yaqala isaphamba namanje ayinale holiday. Iwathatha phi lamandla? We need faith that will stand the test of these last days. Say, think faith, that faith, the God kind. The victory that overcomes the world, that is our faith. It is victory before we fight. That's why we're not fighting for victory, because we have faith. Silwa phezu kokunqotshelwa njengoba sinqoba nje. uJesu ngesikhathi enqoba esemzimbeni womuntu ubenqobela thina ezingasinqobeli thina. He was our substitute. Ukuphila kwami makube ukuphila kukaKristu ngoba umvini ngigatsha. So kusho ukuthi ngiyasherisha kuyo yonke into ayiyo. Uma ngigatsha ngicela kuye. Ngicela ubuyena bakhe njengegatsha. Uma enhloko ngumzimba ngiconnectila nge-central from the central nervous system, all the nerve cells ezigijimisa i-message to every part of the body. Amen. Ama-muscles noma ama-organs as operator kimi, awodwa operator voluntarily, awodwa operator involuntarily. Njengoshaya kwenhliziyo akucabange, akucatshangwa ukuze inhliziyo ishaye.
kodwa ngiyacabanga mangizobhala ngesandla kodwa angicabangi mangizotshela inhliziyo ukuthi ishaye kanjani. Zonke lezi zinto zo-operatewa kwi-central nervous system. Ngisho ngibuka ngamehlo, mangibuka nje ngamehlo kufuneke amehlo abe i-lens nje ebukayo kodwa kufuneke ukuthi ngibonani kushiwo la ukuthi lento oyibona into ethile. Ukuthi amehlo amabona akusho ukuthi sengiyayibona into engiyibonayo. So singamalungu kanjalo si connected kuKristu ngomoya ongcwele. Hawunezwa? Sinomqondo kaKristu njengamalungu. Ngiyaniconnecta manje ngifuselela iconnection kubantu aba connected. Noma ben connected spiritual ngokuthi ngabantwana baNkulunkulu connectani even nangokwengqondo nize niconnecte physically ngoba umzimba wenu uyithempeli likaJesu Kristu waseNazaretha. Ni connecte even financial ungabi namali ibe kaJesu imali. Connecta ngayonke into yakho. Connecta ngisho future yakho. He knows how to wait for you even in the future. In fact, the future again is past because it's part of his plan. So, I plan into oyenza ungakenzi. Uyezwa lonto? Uma kuzokwakhiwa kufuneke kwakhiwe kungakakhiwa. Kwakhiwe phezu kwephepha udraftsman akhindlu phezu kwephepha ezophasiswa komasipala idlule zanje ko-inspector bayiphasise ibe yindlu esiphasisiwe ingakabe yindlu ehlala abantu. Might I know the plans I have for you. Kusho ukuthi uNkulunkulu kunezinto aseqedile ngawe ngazo osekusela ubazi manifeste ungakabikho emhlabeni bese zikhona izinto zika ukuthi uyaphila ngemvimbo kaJesu into eyafika ungakazalwa. Yeke indaba yokugula. Ukugula is too late. Uthe uma uthi hawu kade uphila kaJesu kade walinda bekulinda wena ukhwehlela nini. Ingakho my God shall supply all your needs. Why? Because lithi iBhayibheli wazi singakaceli. What does it mean? It means eplanini yakhe wabona lento engizoyidala izodinga lokhu nalokhu nalokhu. Wayesebeka impendulo isupply yezidingo zingakafiki zona. Yabona nje inkinga ozohlangana nayo seyine solution already. Anganomngizwile yini? Inkinga ozohlangana nayo noma ize ngecorona inkinga nje ozofikana nayo isino solution ifike late into ezifikayo zifika uNkulunkulu esekhona ekuqaleni uNkulunkulu akufuneki kufika ukuqala engakafiki yena akufuneki ukuthi ekuqaleni kuthiwa uNkulunkulu sazovela no kufuneka ukuthi kufika ukuqala ebese khona nobe ngaphambi kokuqala. Funeka sithi sifike isidingo ebese ikhona isupply. Ithi fika inkinga isolution kade kulindile. Sithi sifike isono igazi kaJesu kade lachithwa elisusa izono. Actually ngesikhathi liphuma nje igazi kaJesu kuthiwa izono zethu ngoba lafike lakhuluma phela. Alikhuluma kanje ngelika Abel. Elika Abela laliyo mangalela umfowabo. Amen. Elika Jesu laliyo celela thina intethelelo. Yabona? Suke sesenza nje ukuthi sithi inkosi sithethelele amacala ethu. Sisuke sizolanda into kade yacelwa igazi kuqala. Singakayiceli. Amen. Yabona? Sekuyiphutha ngisho lento futhi ngisho noma usathana ngathini noma ngithusa ngithini ngingamane ngifele kulonto. Kuhle ukufela kuKristu ufele naseqinisweni lakhe makuthiwa ke kuyafiwa ke. Ake kubonakala ukuthi ke futhi kuzobonakala ke. Yayibona lonto.
ngiyayibona ngathi iyangisebenzela ayinona ukuthi ngathi iyasebenza phela yebo i-age enguyo ayisasho ukuthi kufanele ngiphile nje free ngingabi na treatment engidlayo since 21 days kwaMahlaba lapha wathi uMongcwele idlani isidlo daily ever since ngisho noma kuthiwa kwenzeke iphutha ayaba khona i-grape juice kwasala i-orange sizoyishanga i-orange so shanga impela ngoba kufuneke sivaccinate ever since khona esiplana nje noma Mahlaba ukuthi nala akwenzeke something ezokwenzeka njalo maniphuza nidla lesinkwa niphuza lesisitsha yabona unjalo akanalo usuku iyasebenza lento kaNkulunkulu ungaboni ngoba ingabonakali inamandla ngaphezulu kwale bonakalayo isayini ukuthi yaphila lento ubona indlela okuliwa nayo ngayo noma ngathi umuhetheni ayisuka ayikho lento yini ayi uchaza kona ukuthi ikhona ngoba luthi uNkulunkulu uthatha into ezingekho okuchithe ikhona ngesikhathi ethi umuhetheni ayikho lento okukholwa uzama utshela mina ukuthi hawu nalizwi na confirmation yeBhayibheli ngoba uNkulunkulu ukhethe zona lezi ekuthiwa abantu azikho okuchitha lezi ekhona wakwambona yena lo Jesu wakwambona yena lo Jesu sengangayibona yona lo virus ngangayibona cha sengiyabuza nje wakwayibona yona lo virus wakwayibona njengoba ukutatazelisa nje kuvalwe i-stadium kuvalwa ama-airport kwavalwa yonke kwavalwa izikole zivulwe zivalwe lo ivulwa ivalwa siyavulwa kodwa letha ayibona inamandla lento engabona ibambe kakhulu ke mayingabona qiniseka ngayo ke mayingabona ibambe kwangempela lithi iBhayibheli asibambeleli kokubonwayo asibheke ukubonwayo sibheka ungabona we look not on things that are seen wakwayibona yona lemvimbo kaJesu wakwayibona apha yona lemvimbo kaJesu ku-right impela nje bangayiboni nje kuchaza amandla ayo in fact ukuba igazi kaJesu belibona lale othola umuntu akasibanibani singalitholi kuthiwa seliphelile ukuze lisithole sonke emhlabeni kufuneka ibe igazi elispiritual njengoba ngikhuluma nje ungacabanga ukuthi ngikhuluma nje there are times la namanje ngiyakwenza vele wathuma izwi lakhe wabaphilisa and lokuphila kwabafumanayo nempiliso enyameni yabo uma kade ungena ugula la qiniseka mntaka baba right manje right uma ungene kukhona into eyi-challenge kuwe lowo challenge sekuwena oyi-challenge kulowo challenge we must hold uNkulunkulu as a reality we must hold the blood of Jesus as a reality we must hold the light of the word the light is more real than the darkness i-reality yobukho bukaJesu is more than i-reality yobukho bukaSatan
i-reality ye-virtue yokuphila kwami ephuma kwimvimbo kaJesu is more real kunokusifo engisizwayo even ngama-feelings enyama. Ngiphila kakhulu ngaphezu kokugula. Ngoba ongigulisayo unqotshiwe kunalo ongiphilisayo. So lo ophethe ukuphila kwami unqobe lo oletha ukugula kwami. Manje ngeke lo ophethe ukuphila anqobe lo oletha ukugula kanti ukugula kuzonqoba ukuphila. Funeke ukuphila kunqobe ukugula ngoba umnikazi wokugula unqotshwe umnikazi wokuphila. In fact, uJesu is solution. Uyimpendulo kuma questions of life. uJesu uyimpendulo kuma questions of life. Life is full of questions without answers until kuze kufike uJesu abe impendulo kuma questions of life. Sophisticated, complicated perplexities izinto ezingena solution ngokwasemhlabeni. Odokotela bathi sizame konke bagoqa izandla. Afika uDr Jesus avula izandla. It is high time. It is the season ukuthi uJesu Kristu aziveze. Ngeke aziveze singamvezi. Umqala umveze umongcwele umcele amembulu uKristu kuwe ngoba ngeke amembule uKristu ngawe engakamambulu kuwe. Akamembule kuwe ezambula kubafundi bakhe njengoba bengabafundi nje bafunda isambula bembulelwa bembulekelwa uKristu on a daily basis. Ukuthulisa kwakhe isivunguvungu bavulela elinye ipage bebengalazi. Kwafuneka kufike iphepho ukuze kubonakale another side of Jesus akade bengalazi. Kufuneka ke ifike inkinga ngoba uNkulunkulu ufuna ukuveza elinye iside. Iba nalo attitude, iba nalo interpretation yokufikelwa mayizinto zikufikela kusho ukuthi khona ozovela. Sekhona la endlini la yes. Njoba unenkinga ezingekho kulo umunye zikhona kuwe naye nenkinga ezingekho kuwe ufuna ukuvela ngendlela ezahlukahlukene kubantu abahlukahlukene. Jesus. And indaba sekuseni inkulu kodwa ungasuki mawungasuka uzofa. Kunezinto ezibulala abantu abaphuma eJerusalem. iJerusalem linamandla kunaso ngoba liyakwazi ukubavimba bangakwazi ungena eJerusalem. Banamandla kwabaphuma eJerusalem. Abanamandla kwabaseJerusalem. Kunezinto ezingenamandla kuwe uma ukuKristu. Kodwa bambalana ke kuyenzeka ube kuKristu in the spirit. That is basic. That is your position. Ube kuKristu in your spirit. Kodwa ube seyinkingeni in your mind. And in your body ube seyinkingeni. Usekhona la endlini? Ingqondo yakhe yona ibe seyinkingeni icabanga inkinga. Ibona uSathane iyesabe. Ikhuluma language negative engakhulunywa ezulwini. Engakhulunywa abantu abanoKristu phakathi kwabo ithemba lenkazimulo. Ukhulumisa kumuntu ongenathemba ugcwele ithemba ngaphakathi. So that is why into uNkulunkulu ayenze instantly, miraculously in your spirit wazalwa kabusha waba isidalwa esisha wanikwa igunya ukuthi umntwana kaNkulunkulu. Sekufuneka inyuke ke manje yonke lento izothinta ingqondo. Ukuze ingqondo yakho ibe kwi alignment with the born again spirit.
your spirit, you are more than conquerors. In your spirit, you are a citizen. Yasezulwini. You are not of this world. In your spirit, you are partaker of God's divine nature. In your spirit, you are never a sinner again. In your spirit, you are a child of God. In your spirit, you overcome the world. In your spirit, you are having life eternal. In your spirit. Kodwa manje uma ingqondo ingakwazi lokho uzobulibala ukhulumiso okomuntu ongenathemba ongenaNkulunkulu. Manje ukukhuluma kwakho kuyingozi nokucabanga kwakho kuyingozi. Ngoba kwenza uempowerisho izinto ezinqotshiwe. Kukwenza ube victim victor. Ave ubuhlungu ba victim uyi-victor. Ukhona wangitshela umzalwane ngitshela ngicabanga ukuthi Michael ethi lapha phansi kwebridge la kuhlala khona elabantwana nginqenda ukusebenzisa legama lamaphara Nkosi yami. Kodwa ngethu uzobona i-ambulance ebhale ukuthi paramedics ngase ngithi nawo amaphara ana lokozayini. Glory to Jesus. So kuthiwa ke lapha na ke kulabantu abahlala lapha phansi kwebridge kukhona abantu abaphuma emakhaya amakhayeni aright. Izidakamizwa zibathathe zabafaka lapha. Kodwa mawuthi uyabheka ukuthi bavele ekhaya njani. Abanye kubona uthi lo mzalwane uthi khona abano masters. NjengoXolani. uXolani this year uthole masters ku music. Ushayela izandla. Ningadideki mayishaya istand ngicabanga ukuthi oh kusho ukuthi no i-lecturer manje le uzobe lecturer masters ne masters. Kuthiwa laphana phansi kwebridge khona abantu abane-masters, khona BA, khona abantu abaspecialize abamajor kwi-science and mathematics. Kodwa impilo abayiphilayo ayihambisani ne-status, ne-position, ne-identity. Iyenzeka lonto kaningi kubantwana bakaNkulunkulu. Baphila impilo of a beggar beyindlalifa. Bakhulumiswa kwabantu abangenathemba abangenaNkulunkulu becela uNkulunkulu enhlizweni zabo. Kuyamhlaza kumputha into shame uNkulunkulu wethu. It's high time bazalwane asibuyele kwiposition yethu now. Akube lona lo azifuna ukuthi ungubani, but ukuze uyithole kahle ukuthi ungubani iba ne-understanding eclean ngokuthi ubani lo okholwayo. Khula ekumazini yena. That will be an easy clue yokuzazi ukuthi ungubani. Ngoba uzelwe uye kunezinto ongeke uyithole ngawe ongazange ufunde ngaye. That's why izwi lenkosi lithi as he is, Christ as he is right now, so are we in this world. Okomzimba nje kuphela lokuthi mayibonakaliswa sofana naye, kodwa spiritually speaking we are exactly as he is. Sekufanele kushintshe language ke, sekufanele kushintshe ukucabanga ke, ube kithi lo mqondo wakuKristu. Bona ke manje singabe sakhuluma njengabantu, singabe sazazi ngokwenyama ngoba sizozilimit, singabe sazazi nangokwe race ngoba kuKristu there is no Greek or Jew. Singabe sazazi ngokwe even nangokwe location ngoba sihlala noKristu kwezasemazulwini indawo. Irekhodeke ngoba manje ayikwazi ukudlulela ku day by day life.
umise semoyeni wami kuphela. Funeke i-transferwe from my spirit into engiyiyo in my spirit yokuthi ngizele uNkulunkulu irecord engqondweni. Khona izo affect my lifestyle. Amen. Ingakho once your mind is renewed, ningilalele bazalwane, your whole life is transformed. Kwenzeka i-process of metamorphosis. Ushintshe phambi kwabantu bekubhekile. Usekhona la endlini? Yazi into iyona ukuze ungakhulumi noma yini. Since une citizenship yasezulwini, kunezinto eziningi zala emhlabeni njengoba uyi-ambassador ezingasa affect wena. Ezingasakufuni wena. Uma bebanjwa izinto ezibabambayo, zibamba ngoba bangabezwe. Akusafanele zikubambe wena ngoba usungu wasezulwini. Kuthiwa we must build eJerusalem. Sakhe khona sibe ngabahlali eJerusalem. Singabi ngabavakashi eJerusalem. Uma sihleli kuKristu singahlali njengenyoni, sihlale njengegatsha. Elithi life akhona ngiyofana. Uma ngihlushwe kanye naye ngizobusa futhi kanye naye. Uma kufika ubusika bozongifica ngila. Kunenyoni lapha ngasekhaya lasihlala khona. Ebusika ngeke uyibone. Azikho kodwa amagatsha asele. Mase kuthiwa sihlobo uyayibona seyiqalile nje ziyafika benjela unkosikazi nginazo-ke seyifikile. Yabona? Kodwa ziwathola amagatsha and siyazi abafunda ngale zinto bayakwazi lokho. Zazi nokuthi isidleke sami sasikuphi la. Uma uyibona zingekho ziye kwenye ilokhuzana indawo la kunehlobo khona. They can fly for thousands of kilometers ziyofuna indawo la kunehlobo khona. Mase ibuya kwi next summer zizobuya ziyazi ukuthi zazi sisuke kuphi. Usekhona? But zifika amagatsha emile. Ata hayi nihambe naze nabuya sikhathini sila nisazohamba futhi. Usekhona la endlini? So that is why noma uyasika inyoni kuphuma igazi elibovu mawuthi esihlahleni kuphuma nje inectar nje engelona igazi. Ngoba kusho ukuthi ayikho i-relationship ekhona phakathi kwenyoni nesihlahla. Manje thina uthe uJesu mina ngingumvini akasho nina nenyoni edlala kimi. No, bengeke kulunge kanjalo. Nina ningamagatsha. And that is why manje mawuthinta igatsha uthinta umvini. Noma ngathi uthinta igatsha uzothi uthinta igatsha lomvini. Awukwazi ukuthinta igatsha eligxile emvinini ungalibiza igama lomvini. Ngeke ungithinte uJesu kanti akathinteki. Ingakho ethi Sawula ungihluphela. Bengasawula ukuthi mayihlupha abalandeli nabafundi bakaJesu sethinta yena uqobo. Ingakho uPaulo sethi akusaphili mina kodwa uKristu ophilayo. Bazalwane isimo lapha nje siyaphoqa ukuthi ibe real lento esithi sikholwa yiyo. No singayifake ayibe real lento esithi siyakholwa yiyo. Masithi sisindisiwe akucaceke manje. Ya kuzotestwa lento ke. Leyo lento eyenzeka lemnyanga izotesta ifake yomzalwane. Ne reality. Usekhona la endlini? Yeah. Uma kuthiwa sinqobizwe eqinisweni leli gama lithi sinqobizwe lichaza ngomthetho lichaza ukuthi izinto zonke ezisemhlabeni ziphansi kwethu. Kodwa ke ngemicabango yethu siyazilimita silimite noNkulunkulu ogcwele isifuba. Sibuke ngamehlo sizwe ngemizwe sirekhode ngo5 senses bese sithatha lokuthi ku real ngaphezulu kwalokho esikholwa yikho. Bese siba senkingeni ke kanti inkinga bekufuneka kube yona esenkingeni. Ngithi inkinga bekufuneka kube njani?
I decree and declare that to you. Zonke nje inkinga onazo ziye kwi-address wrong. Mazizithole zisenkingeni. Obana bathi siyayizwa le. You can praise God in spite of what you are coming across. Ngesikhathi udumisa uNkulunkulu phakathi kweinkinga ziba senkingeni inkinga ezifika kumuntu odumisayo. Ngoba udumisa zona bezifuna zona udumise zona ubabaze zona ukhulume zona. Manje udumisa uJehova phambi kwazo. Uyazikhinyabeza amandla kade zifike nawo ziyakhinyabezeka because God takes that praise and ordains strength to stop the mouth of an enemy. uNkulunkulu uthatha indumiso yakho nikhona abazalwane as a raw material azoproduce ngayo amandla akhe okushaya isitha sakho. Umuntu umisa uJehova umnika isikhali sokushaya izinto ezikuhluphayo. Ngithi udumisa uJehova usenhlungwini uthi akekho njenga usejele iminyaka sesijele ayikwazi ukuyibekezelela lonto. Inkinga ngeke ziyibekezelele lonto. Uma unengqondo kaKristu unengqondo positive kwisimo negative. You are stronger than that negative situation. You become stronger than him. All his wishes, the will of your enemy is paralyzed by you forgiving that enemy. UJesu akwazi ukuvuka ithuna yakhe ligadiwe kwafuneka axolele bonke abantu. Kumazo 7 kwaqala lelo lizwi lathi Father forgive them. Forgiveness is not a feeling. No. It's an utterance of faith. It's something oyisho inyamikhala ifuna impindiselo. Into oyenza as a sign yokuthi wena you live above even your emotions and your mind. You are a spiritual being that lives with higher dimension. You forgive against your feeling. You are not subject to your feeling. They are subject to you. You harness them. You walk with Christ. You walk like Christ. Usemandleni avusa uJesu kwabafileyo ala kuwe ngaphakathi. La wena usemandleni uNkulunkulu asebenza ngawo evusa uJesu kwabafileyo. That lawo mandla akuwe alinde wena ukuthi wa provoke wa activate by faith. uGideon akusho ukuthi ngizokunika amandla kwathi wahamba ngalawo lawo vele ubukodola nawo. Hayi angizokunika amandla hamba ngawo lawa obungawazi ukuthi unawo sebenzisa wona uzoshaya lonke iMidian engathi ushaya umuntu oyedwa ngalamandla. It's high time bazalwane isikhathi lesokuthi lo Jesu ohlala ukhuluma ngayo akakavele ke manje makusho leli gama kaJesu libiza amaculo ama-chorus ake ucula ama-chorus mawuqeda ukulibiza ama-chorus ushaya ulikhombe phambi kwenkinga njenge guided missile udedele njengamamizile njenge hand grenade ulijikijele lifike liphahlaze. Lapho Satan ebeka ikhali zakhiwa khona ikhali zamadimoni lapho yakhiwa khona yonke lento enzekayo imizile egama likaJesu ihamba yokuhlakaza khona. Namanje nje ngegama likaJesu Kristu waseNazaretha sithi ayishrinke ama-statistics e-coronavirus. Sinelungelo lokwenza lokho. Sithi awambiwa amathuna asale ekhamisile. Sinegunya, sinamandla, sinelungelo. We are mandated by heaven. Because must sit in the name of Jesus.
lelo gama linegama elithi in the name of the Father, the Son and the Holy Spirit. Now the name of the Father, the Son and the Holy Spirit mawulibiza ngegama elilodwa, Jesus is the name. Ibhedlela masibaswele. Sisho simele uNkulunkulu emhlabeni, simele uJesu emhlabeni. uJesu eqhubeka ngathi emhlabeni, eqhubeka nomsebenzi, kodwa eqhubeka ngawo esebandleni. Oh, imani, ilalelani. Awusenze isono, mawuthi nje mawungena emzini womuntu uthi wangena uJesu. Iko-ke lento, ivume lento, ithathe njenge identity. You are a Jesus representative. Hey. My God. Aniboni ngani imthandazo yentenzeni? Lemlilo kade shunqa la, 1 week was enough. And everything was over. Ngoba khona ibandla la eSouth Africa. It was not intention kaSatan uthi kanti sekuthule kanje manje. And uzobona ne rebuilding of iKwaZulu Natal is going to be very quick. Hey. Kunemthandazo ebengeke ithandazwe until uNkulunkulu avumele isimo sinje. Lesi simo siyibika lemvuselele enkulu enamandla. Sometimes there must be storms ukuze kuvele inkazimulo. Vele uNkulunkulu unesiprophet esikhulu ngeKwaZulu Natal. Ingakho engathi iyona eshe kakhulu, engathi isha kakhulu. Angikhulumi ngemvuselelo ezayo, ikhona njengoba ngikhuluma nje. Umlilo ula kuwe ngaphakathi. iPentecost is here again. I mean, iPentecost is here again. You are being baptized by the Holy Spirit and fire. Everybody osindisiwe is full of the Holy Spirit and fire. And there's no devil, no witchcraft, no cult or cult. No devil, nothing can stand against you. Umusindisiwe we bulldozer. We simithe emkhulu emsetari. We ayisipula hlepula intaba. Because we kingdom that cannot be shaken. We kingdom that cannot be moved. Sengiyasho ke manje, asikho isifo esokwehlula. Inkazimulo ensuku zogcina izokwenza an ordinary young woman ibeka isandla phezulu kumuntu ona-cancer aphile same time. It is the season, it is the time, it is God's appointed time. Thank you, Jesus. Kunamandla, kune grace. Kangoba there are angels that are deployed specifically for this season to help you. When you say a word authorized by heaven,
izulu likunika iauthority khuluma kwenzeka izinto. And then izothumela ingilosi hambani yokwenza lento ayishoyo. Sheshani. Onke amahora zonke insuku uma kuyinyanga zonke inyanga ezidliwe isikhonyane ziyabuya azibuyeli ibandla kuphela azibuyeli South Africa ngenxa yebandla. South Africa is going to be a blessed country because ifuye igcine abantu abanjengawe. Inyembe zakho okade usikhala amarosha. Inyembe zakho ukhala kuze kuphela amazwi emlonyeni. Kusala ukubibitheka. uNkulunkulu ukuzwe konke. Ukuzwe konke. Ukuzwe konke uzophendula nangaphezulu kokucela kwakho. Inyembe zakho sizwakele. I mean, Jesus is taking his church to another level. Angeka lihlwithe lihamba ngesisu. He is coming for a church without spot and wrinkle. He is coming for a very glorious church. The gates of hell cannot prevail against the church of Jesus Christ. Usathana akakhohlwe ama-gallows akhe phansi kolwandle ey'ntabeni ama-altars akhe awanamandla against everybody osebandleni kaJesu. Angakalinga licabanga usathane uthi uzodla ithambo ajwayele. Ukwenzile wakhala not again. Uyifakela izifo zangena not again. Ukhalisile kwaphela ubuthongo walala ngo5 ekseni uhlukumezile umcamele ugcwele inyembezi not again. Weeping ukukhala nokulila may endure for the night, but there's a sunrise in South Africa. There's a sunrise. Izinto indlela ezokwenzeka ngayo bazohluleka uku-analyze also science nehlakaniphi ukuthi kwenzeke kanjani. And the process has started. And we better celebrate. We better give God all the praise. Hallelujah. Let us celebrate, bazalwane. Let us celebrate. Uma kuthi shaya izandla. Uma kuthi biza igama lika Jesu. Jesus, Jesus, Jesus. Oh, hallelujah. Uma kuthi uthi ngcwele, ithi ungcwele. Oh, hallelujah, hallelujah. Hallelujah. Say something to God. Monke, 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 monke. Monke wethembekile. Oh, hallelujah, wethembekile. Ukhona uSamandla. Ziyezwakala izigi zakhe. Uyezwakala ubukho bakhe. Oh, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Yavuswa. Oh, hallelujah. Ingonyama ebilele. Wamila umhlwenga. Oh, hallelujah. Thank you, Lord Jesus. Thank you, Lord Jesus. Thank you, Lord Jesus. Oh, hallelujah. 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 Oh, hallelujah. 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 Shaya izandla zakho. Sivula umlomo simbonge. Oh, hallelujah. Siyabonga. Siyabonga, Heavenly Father. Siyabonga wena wethembeke kangaka. Siyabonga ngcwele. Yezingcwele siyabonga. Zulu yemfihlakalo. Siyabonga egameni lika Jesu Kristu. Sibonga ukuthi noma sisemhlabeni usezulwini wena. Siyabonga Baba egameni lika Jesu ukuthi singabanqobileyo, sinamandla, siyaphila. Baba wethu engcwele
siyabonga egameni likaJesu izwi nezwi olikhulume kule ndawo limenza uSathane afinyele ngegama likaJesu ngegama likaJesu siyabonga uyalawula ngamandla uNkulunkulu bakho egameni likaJesu Kristu umNazaretha oyingcwele siyabonga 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 uJehova wemikhosi uJehova wenkazimulo uThixo ngunaphakade siyabonga ukuthi silibandla lakho siwumkhosi onamandla siwumkhosi onqobayo siyabonga asibona bokuhlehlela emuva ohlehlayo uhlehlele ebhutshisweni the devil is a liar indawo yakhe iphansi kweenyawo zethu ngegama likaJesu nezifo zakhe ziphansi kweenyawo zethu ngegama likaJesu siyabonga baba siyabonga somandla singasuka kuwe Jehova siyephi ngoba manje okuphila ophakatha kuwe sibonga ukukhonza iqhawe lamakhawe umusi wabamusi uThixo ngunaphakade siyabonga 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 wonke amathuna agcwele amathambo kodwa siyabonga ukuthi ithuna Nkosi yami likaJesu yilo lodwa li-empty siyabonga baba sikunikeza udumo sibonga uqunga isibindi sibonga isiprofetho sakho phezu kwamakhanda ethu izwi nezwi olikhulume kule ndawo lenza umsebenzi empilweni yethu and ngathi uzo-impacta i-South Africa Sathane South Africa uzohlala lubhojozi ngoba kukhona abantu abembethe amandla abambethe umlilo wasezulwini thank you Father the spirit of Elijah is upon us ngegama likaJesu ngegama likaJesu ngegama likaJesu ngegama likaJesu ngegama likaJesu ngegama likaJesu oh hallelujah kasinqotshwa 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 ngoba ngakithi mkhulu kunosezweni baba siyabonga siyabonga ukugqirhiswa sibonga intelezi yezulu umoya oyingcwele emva kwale message nobehleze ekhoneni esidabukela uyaphuma namhlanje ubaba i-identity yakhe ngoKristu baba sifikile imvuselelo enamandla baze basindiswa abantu baze basindiswa abantu ngegama likaJesu baze baphila abantu ngegama likaJesu baze bakhululwa abantu baba i-deliverance engaka hallelujah Sathane bethu uqedile ngebandla kade ulifake ibonkolo ibandla likaKristu
is more dangerous. Siyabonga Baba, sibonga abantwana bakho baphuma kule ndawo, ukholo lwabo luyababa luthi ha, uSathane usenkingeni ngegama likaJesu, ngegama likaJesu, ngegama likaJesu. Akuthi ngegama likaJesu, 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 ngegama likaJesu. Thank you, Jesus. Siyabonga Baba, siyabonga Heavenly Father, busesifa lakho, sisalizwile izwi lakho, busesumkhonzo wakho, khulume ngaye, usigcinele yena, sifihlele yena. We thank you, Father, in Jesus' name. Hallelujah.